Malita semadoda nuola yathanda yini swaye Malita semadoda uDr Nyathi kwamhlaba yalengana usiza kulokho okulandelayo ukuhlola ukukhipha isilwane ukuqinisa ikhaya ukulapha umeqo ikhanda elingapheli umhlume ongapheli umkhumiso wezimfuyo ukubuyisa idlozi elithwetshuliwe uhlanga lamathwasa ukuvusa imizwa ukuphuphisa imithi yabathakathi ukubamba umthakathi uyatholakala kule nombolo 064 793 8826 oza kuDr Nyathi uzothola ukusizakala. Ayike bafethu ngiyathemba nazibonela laphana ke mangabe sikhuphuka ngoshuni ka live ushuni ke lapha ushuni ka Sminoff Smiramira bathu Sminoff madoda uyayishaya ke lengoma uyakhuphuka futhi ke ngoshuni ka live lapha ziningi ngempela ke insizwa lapha obonayo ukuthi ngempela ziyadinga nazo ukunika ithuba mangabe ke ukuthiwa lapha kumele kuperforme udaba luka live lapha mhlambe kuthini kwakho ukubuka lapha mhlambe uyazibonela lapha insizwa yakhuphuka uSminoff ngaza kwethu ke siphinde sihlala kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo.